Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Season finale. Uthando nesithembu luzoba yini ngaphandle kaSneh. But-ke uSneh mhlambe i-version yaSneh okhulile isabotaja business because akwazi ukuthi season 7 sivala ngoSneh, season 8 sivala ngoSneh, season 9 sizophinda sivale ngoSneh, and uSneh masivala ngaye hlezi kunento enegative ayenzayo. Season 7 wasibeka isizathu sokuthi why engafuni into yesibongo ikhulunywe nomama abakhona. Wathi ngoba vele abahambi phambili kwindaba yakhe yesibongo nanani. Umama uhamba phambili, u-first wife okuwuMacele. So akazi ukuthi why sekufanele kube ngathi ba-involved somehow kulento yakhe ukuthi ushintshe isibongo ukwenzakalani, because umuntu owenza i-follow up uMacele. Umuntu ohlezi ediscussa lento ukuthi hayi uSneh indaba yakhe ithini, ama-issues kaSneh uMacele. Obuzayo ukuthi if kwenzeka izinto why uSneh eshiwa ngaphandle uMacele. Sayizwa leyo nto. Zikhona izinto ezenzeke ku-season 7 if i-show isihamba nge-fairness. Lo Thando Nesithembu beyobuka etafuleni as uMsireke ebiza amakhosikazi. Zikhona izinto ezisalile ukuze bebe fair. Abadala kusukela kubantwana kukhona uMbilo khona uLwandle noSibindi usekhona. Hayi ukuthi laba ingoba bona be-innocent azikho izinto mhlawumbe abazishoyo ngalabo mama abanye. No, sifuna iphasi kaSneh ngoba uSneh sesiyazi ukuthi i-black sheep kule family, and uSneh lobu black sheep bakhe kufanele kube nendlela yokuthi kuyavela. Kungaba u5% noma u2%. Yo guys, ngibhoda ukuthi lento ku-season 7 siyibukile, and season 7 abantu abaningi vele bazohamba nokuthi uSneh uyedelela nami, bayamprovoke ngamabomu. Sifikile esigamekweni laba khona bazovala ishow bayikhiphile. uSneh uMacele uthi akahambe khona azokhipha iy'ngane. Ikhamera ilandela uSneh akakafiki uMayeni because siyazi makufika uMayeni izolandela uMayeni. uLwandle ukhona. Zikhona izinto uLwandle ayikhulumayo kwishow esiyibonayo. Zikhona izinto uMakhomalo noMangwabe abayikhulumile ezinga-addresswa. uSibindi njengoba ekhona wathi unyanyile lapha ephathini. Asazange ukuthi ibhubesi lalinyanyiswe yini. Bashiwa bonke laba. noMpilo ilikhona elakhe iside. Bashiwa bonke ngapha. Asilokhethe uSneh because uSneh manje akwazi ukuthi iphele ishow kade uSneh evele nje waba uSneh wangaba nama-issues. Kumele iphele ishow uSneh eyi-black sheep yakaMsiliku. uSneh uqala ukukhuluma, uSneh unjani. uMacele uyi-addresse kahle lento njengomuntu omdala ukuthi awukwazi ukukhuluma kanje. Sabona ukuthi uzomdisciplina. Maye ebuzwa ekuqaleni engabuzwa uMacele, ubuzwa ngendlela yokuthi ayiqhubeke le conversation because kufanele kube khona isikhathi la okuzohlekiswa khona ngoSneh. Hayi. Akwazi ukuthi mase kuqedwa njalo kuzoqedwa ngendlela efanayo kuqedwa ngoSneh. Befikile ku-Awkward la uMakhomalo noMangwabe bakhona nobaba uMsireke banawo ama-issues abo beyabantu abadala. Zikhona futhi ezinye izinto abangakayikhulumi ezenzeka already. Nayo i-pregnancy yamakhwela isivelile. Kodwa sifuna uSneh ukuze uSneh ivuleke leya sikhala lesaso ukuthi vele uSneh akabongi, uSneh yini. And yazini into efani ngibone ku-social media uma kune-blogger or post social media pages ababa nokuthi nje bakhulume ngendlela eba-positive ngoSneh bezame ukhuluma ngaleso story sakhe. Le page elibhalwe
nguSamsile ku-Facebook, hleze kuzovela kwi-comment section ukuthi niye nimnake yini, niyamnaka uma yenza ukuthini, nimnaka ukuthini, as if umuntu olwa nabantu i-page, because angazi ukuthi onobani, as if umuntu olwa nabantu bokuthi hawu siyakubona lokhu ngoSineya. Phela uSineya sesizwile ukuthi after i-episode le yavela kwi-podcast Azithi Mzala kwasho uMseleki eJohn Makhumalo, yaphela lapho-ke i-conversation ukuthi uSineya utheni. Why sekuzoba uye futhi etafuleni, sekuvalwa, vele kuzovalwa ngoSineya njalo? Ngisawubheka u-season 6, ngifuna ukuba u-season 6 akuvalwa ngani ngayo, ngoba u-season 7 ngazi kahle la kwaphela khona yena esengasasho ukuthi happy birthday kubaba wakhe, because sekuqalwe into kwawo ukuthi indaba yakhe yesibongo wenze njani. U-season 7, u-season 7 la bonke abantu basuthi uSineya une-drama, uSineya hhayi abake bemenze umuntu once. Hawu, uSibindi unezinto ayikhulumile kufanele ngabe bayi-addressa if manje sekuvulelana iy'fuba. uMangwabo unezinto ayikhulumile, uMakhumalo unezinto ayikhulumile, uMayeni uyeza, uLwandle ukhona, uMbilo ukhona, ngibala abadala. uSineya kuphela abamfuna la esenza ukuze uSineya manje, because uSineya usenento yokuthi umndeni angazi uyena obukela phansi okwenzakalani. Hayibo gayizini, ukuyibona le ngane lesukela njalo futhi sekwenziwa ngamabomu ukuthi lona nobani kufanele amchukuluze, ngoba manje sekufanele sizwe ngokuthi uSineya akahloniphi, le ayenzile so disrespectful, saze sasha. uMayeni wabiza etafuleni wabizela ukuthi into yokuthi uMbilo wathi akayena noma wakhwitha kanjani, abayivuzi ngani leyo ndaba. Indaba yokuthi uMangwabe noMayeni, uMayeni ucabanga ukuthi babangani kodwa basiba abangani, kwi-reality abayivukuzi ngani leyo ndaba. Izinto ezenzeke eMzumba ade beyi-discussa le ematafuleni oMakhumalo noMangwabe nanguMayeni ukhona abayi-address ngani. uSibindi mayethi unyanyile phansi kwabantu abadala kuqala iphathi unyanyiswa yini, because useyi-head yalo mndeni. Abazukukhuluma konke lokho okubafakayo labo bakhona, bafuna ukuzogxila kuSineya ukuze nathi-ke sigxile kuSineya, because uSineya ucishe afane nethoyi. Hayibo, hhayi, angaze ngisho enye indawo ukuthi yonke into ayenzayo i-right. Sibuka ukuthi i-season ne-season isizovalwa ngoSineya. U-season 7 phela nakhona bewukhanjwa na ukuthi nangu uSineya, manje uSineya usedliwa unembe. Banama-issues esiwabonayo njengoba isho ihamba, kodwa uSineya akangasali ndawo, ngoba mhlampe uSineya mayevela eba muhle kwenye season kuzoba wrong for ibhizinisi labo. Makuyimi o-wrong, ngifuna ukuba wrong-ke kulo, because uSineya lo we-version ekhulile akekho right for i-TV show. Uma-ke sephinda futhi eya kuma-podcast, because kuzokwenzeka, sizobona nje ukuthi ama-comment azothini. Mase sekwenza futhi eya kwamanye ama-podcast, because yinto le nawe mawuthi uyayihlanganisa iyiyo kanjalo, uzophinda akhulume ukuthi ishow izoba yini ngaphandle kwakhe. Vele izoba yini ngoba phela uSineya kaze ngabhoreka. Hayi, manje sovuka into eyodwa akekho right, akabongi kanjani, yeni. Hayi, kwaze washo nangumntwana.